Bafowethu uyazi kuyamangaza ukuthi eSouth Africa yonkana it took only one man ukuthi expose izinto ezenzakalayo eSouth Africa ezenzakalayo even embuthweni wezamaphoyisa. It took only one man. That man uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Can you imagine if uma ngase sibe namaphoyisa anjengo General Mkhwanazi ukuthi kungaba njani kwicountry yethu? Can you imagine uma ngase nje sibe namaphoyisa athanda iSouth Africa njengo General Nhlanhla Mkhwanazi? Because onke amaphoyisa amawubheka uVusimuzi Khadi Matlala yena usebenze nawo wonke amaphoyisa, ucorrupte onke amaphoyisa, he captured onke amaphoyisa, iningi lamaphoyisa, yabo. And amanye amaphoyisa aze ashiya umsebenzi ayosebenza kwi VIP protection yakhe, and namuzwa eyisholdre bebaholela 100,000. Can you imagine ke atusebenza amaphoyiseni? Uyazi bafowethu ngempela iholo lamaphoyisa alikho iholo lamaphoyisa. Kuyamangaza ukuthi alikho iholo lamaphoyisa. Singakhuluma nje phela mhlambe ezinye zezinto ukuthi amaphoyisa becorrupt kanje ingoba ugovernment udlala ngawo. Yabona? Kade ngizwa nje kuphuma istatement last week or 2 weeks ukuthi umongameli uhlongoza ukuthi uzokhuphula, ufuna ukukhuphula imiholo yabo ezama officials. Uyikhuphula nini imiholo yamaphoyisa? Uyikhuphula nini imiholo yabonesi? Uyikhuphula nini imiholo yabothisha? Why yena njalo ayicabangela yena kuphela ukuthi ibona kuphela ekufuneke bethole imali engcono, and laba abanye abayideserve, laba abanye abaxova udaka benze imisebenzi enzima njengabonesi, njengamaphoyisa ahlale njalo erisk ngeimpilo zawo egijimisana nezigebengu zase South Africa. Singakhuluma nje bafowethu, but seriously kunezinto ezingayenzi sense. It took only one policeman ukukhombisa ukuthi uyithanda kanjani country. Only one man. Only one man. Umbuzo wami uthi kube akabizwanga eGoli as a PKTT ukuthi ayosiza eGoli ngendlela bese kwenza khona, ngoba ubizwe eGoli ngoba izwe laselihambile. Amavukela mbuso ayesesishaqa ngempela izwe kwakhabe kodwa ngeke. Phuthuma Mkhwanazi, akusinikeze iteam ukizosiza la. Bafike babona impethu kubolile. Yabo? Wabona ayingeke. Lento ingaphekwa kwamandlana. Kanti babhizi ngokuthi abizwe eGoli sebezoqala manje beplan ukuthi kufanele kudisbandwe iPKTT immediate effect, as much as bekwenzile immediate effect. Can you imagine bafowethu singaba namaphoyisa anjengo General Nhlanhla Mkhwanazi? Can you imagine ukuthi izwe lethu lingalihle kanjani? Kungaba nokuthula ngakanani? Can you imagine? Because laba bafowethu uyabona lento bafowethu ye crime, lento bugebengu bafowethu, it's too much. It's too much. Ziyabulawa ingane zabantu ngama drugs. Ziyabulawa ingane zabantu ngama drugs. Uma ungayi lapha neWestville ejele uzobona kuma juveniles ingane from 13, I think 13, 14, 15 kuya ku 20, lozo ingane lezo zigcwele thepha malapha kuma juveniles. Can you imagine ukube amaphoyisa masingase amaphoyisa onke acabanga njengo General Mkhwanazi? Ndonga siyabonga kakhulu nkwali Nkosi, siyabonga umsebenzi owenzile uwenzela thina sisizwe, ngoba konke sikuzwayo manje kuma commission ingenxa yomsebenzi wakho omuhle, ingenxa yokuthi usukumile nkwali Nkosi. Thank you nkwali Nkosi, muhle umsebenzi wakho.
uyancomeka. We salute you kwalenkosi. I wish onke amaphoyisa angathola isifundo kuwena. I wish onke amaphoyisa angathola isifundo kuwena. Ngiyabonga kwalenkosi. Ngiyabonga Shamas. uNkulunkulu agcine kwalenkosi. uNkulunkulu agcine akuvikele akuprotect. Ishingelo zakini kwalenkosi zikuvikele nazo. uNkulunkulu agcine kwalenkosi. Ngoba uvule isidleke seyimpethu. Uvule isidleke seyinkalankala neyicabucabu kuhlangana konke. We have opened a can of worms. Manje lonke izwe liyazi ukuthi besiphila kwinini. Engathi ubulungiswa bungenzeka. Engathi justice ingaba served ngendlela ekufuneka ibe served ngayo. So even ishe army yethu ayiholi. Mina ke umsebenzi wami engage nabo bonke abomphakathi njoba ngikwi real estate industry ukuthi ngiyakwazi ukubona ukuthi I know ama-serialists abantu abaningi such as abonesi abothisha the army guys. Ayikho imali kwi-army. Ayikho. I've got friends kwi-army abanye sebaze ba resign. Ayikho imali kwi-army. Even now kwi-navy ayikho imali. Kodwa government officials uRamaphosa with officials akhe uyayikhuphula imali. But what about abantu abenza umsebenzi kangaka abangakwazi nokugibela ibhanoyi? Hey bafowethu, kunabantu abangakwazi nokugibela ibhanoyi aba-afford ukugibela ibhanoyi. Bese kubakhona bazochathaza ngebhanoyi njengetekisi ehlenyuke nje kube lula kuyena. Kodwa ayicindezela izingane zabantu ezenza umsebenzi. Hamba nezibhedlela kahulumeni niyobona. Hamba nezikole zakahulumeni niyobona kwenzakalani. Kuya bheda izwani ngami. We salute you, General Mkhwanazi. I thank you.